Hello everyone, welcome back to Sunny Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi reality TV stories and namhlanje sikhuluma ngothando Nesthembu. Guys, ayihlukene ngempela imbono laphana ke ku social media ngendaba kaMacele noMakhumalo kanye ke noMzansi, especially after the conversation uMacele noMangwabe ababe nayo la ke uMacele achazele khona uMangwabe into ke emangaza abantu abakhulu ukuthi ke kwafanele ukuthi yena ahamba yoshintsha umshado ayewushade noMzansi ukuze bonke labanye abafazi bakwazi ukuthi ke basebenzise isibongo sakaMzansi futhi bakwazi ukuthi nabo bashade ngokusemthethweni okusho ukuthi ke uMzansi kayeke noMacele babeshade in community of property okusho ukuthi okwami okwakho okwakho okwami. Then they change umshado to customary marriage okumshado ke guys osuke involve kakhulu iculture and namasiko and stuff. So uMzansi because we funa so they change umshado from in community of property to customary marriage othi ke manje ke okwami okwakho okwakho okwethu yabo. So ke le nkulumo kaMacele guys ivuseke umbuzo awubuza uThobile nathi ke wamphula inhliziyo kakhulu ukuthi angambuza kanjani into enjalo ekubeni yena ahamba ke wayoshintsha umshado ayushadile ukuze bona bakwazi ukuthi bazoba omesisimseleko. Into ke guys engiyibuza yona ke ukuthi if really umseleko wanted isithembu or wakwenza kwaclear kuMacele ukuthi ufuna isithembu uyabo babezoshada kanjani ke lo mshado ukuhlanganisa amafa ukuthi okwakho kwami kwakho babezoshada kanjani lo mshado ngoba ukubona ngicanga ukuthi into yesithembu as much as uMseleko kwesithanda kodwa kuMacele azange akubeke clear ukuthi yabo nje ngishada nje ngifuna ukushada isithembu ufuna uba namakhosikazi amaningi mind you wayexabene ke noma yeni behlukene kodwa ke sibe nengane kusho ukuthi ke mabeqala belungisa izinto kwakumande ke qala ekhuluma indaba yesithembu ukuthi hayi cha kahle lo ngangivele ngithi ngifuna ukumthatha saba nezinkinga so kahle ke uNkosi kumele ngimthatha abonkosikazi wami wesibili kwase ukuthi ke fayi bahamba oshintsha ke umshado wabo ababe ushadile isacrifice enkulu ke guys leyenziwa ke uMacele ekuyikona ngicanga ukuthi iyona into evele imphathe kabhlungu kakhulu nanokuthi ke uMseleko akasayihloniphi ivumelana ababa nazo bona bobabili njengakho nje lokhu ukuthi wathi ngeke ayihambe izinto zakhe ngicanga ukuthi kwama agreement ababa nawo ukuze akwazi ukuthi ayoshintsha ke umshado wakhe uyabo. UMseleko guys waphinde wathi futhi yena into emezafuna isithembu ukuthi ufuna ingane eziwu20 uNkulunkulu wavele wamnika ke ingane eziwu10 Nkosi yami wamnika nje ingane eziwu10 uMangwabe wamnika ingane eziwu2 uMacele wamnika ingane eziwu3 kwase kuthi ke uMayeni wamnika ingane eziwu3 kwathi ngaphandle komshado wathola ingane eziwu2 futhi kusho ukuthi ingane zakhe zaba u10. uMangwabe uyakhanda nokuthi ke bawuMseleko akekho supportive especially yena ngoba waba nama miscarriages amaningi and ke lokho ke uMseleko wengakuthatha as if ingane wevele nje angamsupport when it comes to the time tshela ukuthi usafuna ingane nifuna ingane eziwu20 nokwagcina ke ngingasakwenzekalanga ke guys. So lento yesithembu ke guys ngibona ukuthi ibahlukumeze kakhulu bonke nje labafazi bakaMseleko and they all sacrificed a lot of things to make umnyeni wabo ukuthi ke ahleze ejabule nokubona sengazi ukuthi ke akakuboni konke lokho futhi ke akwanele. The only wife who looks happy nje kulo mshado uThobile hence amakhosikazi onke ke awamthandisisi and nendoda yakhe ke impraise kakhulu noyinto ecabusula oMacele ukuthi ke mangabe bekuma direct session uMakhumalo kanye noMseleko uMseleko praises uMakhumalo kakhulu umpraise kakhulu because utolerate everything asuke yisho noma yenzayo iyona futhi into emxabanisa noma yeni ke le ukuthi nje into emxabanisa noma yeni iyona le ukuthi bathi bethi into abayifunini Makhumalo athi uyayifuna and the rest guys emakhosikazi ke blames uMzansi kuyongabi neqiniso njengomnyeni wabo bathi ke ufuna yonke into nje ezojabulisa yena akhohlwe yibona like he's a selfish husband according to them especially uMangwabe athi uyamazi ukuthi ke into ezojabulisa yena iyo into ebalekile okunye kwabanye abantu understand wakhe kuphela asaze ke bakithi ke kodwa nje kuba sengazi ukuthi wonke umuntu uyagowa ke kulo yamndeni bonke bayagowa guys bayagowa bonke uMacele uyagowa ngendlela yakhe and ngibona sengazi ukuthi ubona ngathi uMseleko ke akasamnaki ngandle yabona kudala we umamkhulu kwathi but these days
umsele ungazi ukuthi cha impela ugxile kakhulu laphana kumakhumalo ngoba noma ngwaba naso isikhathi kamsele kushem akanaso ngampela umayeni yeah they have a relationship, a very strong relationship noMusamsele, but nje uphithene guys asazi bakithi. But anyway, that's bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.